ndoda ucishe into enjalo. Cishe into la. Dodi muni bapha abantu. Abekho abantu abasaphumile bathi angazi bayajika la eduze. Bathanda akekho. Akekho akabuye esikoleni uyamphazamisa futhi malume ngibhala ingoma lana woza ukuthi ngilalele beat. Mhlawumbe akho amabhemsi nazokhuluma udodi. Ngibhala ingoma la uyakuphazamisa. Ngibhala ingoma. Kwakhona ukupheka uphekile. Yabona sengilahlela amalayi. Shela uDodi wenza la ukupheka khona uphekile. Angikwazi ukupheka. Awukwazi ukupheka? Hayi maningi kanje amantombazane la. Awu uyinkinga imali kamashonisa amantombazane maningi kanjena kupheke mina. Kuphi? Maningi amantombazane bayabuya nje amantombazane esikoleni. Wena ayikho nje into okwazi ukuyenza wena. Ayikho nje into okwazi ukuyenza. Awukwazi ukulusa inkomo, awukwazi ukukhipha mbuzi, kwakupheka awukwazi. Uyabona? Kuthi usisi wayekulandele nje lekini mina ngazi wayekulethela ukuthini la. Uyabona? Khona ukuthi ngikhona nawe nje uyahleka ukungeyisa khona lokho. Awuso ngokuqhulula ngenduku mina. Khona manje. Thana ngeke. Ayidlishiyele. Ayidlishiyele. Ngeke ngadalwe zahluka.